Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. So mfowethu, yabona namhlanje ngifuna ube aware ukuthi kunezinto njengethandana engafanele nangengozi nikhulume ngazo. Ngoba manikhuluma ngazo ngampela kuthiwa kuvela amaqiniso, kuyophuka inhliziyo, bagcina abantu sebehlukana. Yabo, so kunezinto ngampela ezingenasidingo engafanele nikhulume ngazo. Yabo, so ngifuna ube aware namhlanje ngoba kunomfethu ongibhalelile lapha athi ngizoya kuyena. Yabo, ingakho kuthiwa induku enhle igawule ezizweni. So kushuwelani lokho? Yabona umuntu mangabe uzomthatha la eduze bazokuhlebezela abantu ukuthi hayibo mfethu uboneni lapha ya ngoba wenza u1 no2 no3 no4. Yabo, khona ingoma avusichimbi ethi wabonani mfana wabonani lena ma bagcina bekushaya ngalezo nawo bezama ukukuvezela izinto ayezenza wena ongazazi. Ngoba emhlabeni phela akekho umuntu operfect, futhi kumele uyazi leyo, akekho umuntu operfect. Yabo, kanti umuntu mangabe kuumuntu wale kude omgawulele kude emazweni igameko zakhe athi ngisho athi ubedayisa ngomzimba mhlawumbe useqoqeliswe right wena umbone right kuwena ngeke wazi nanokuthi ubedayisa ngomzimba. Yabo, unless wena uzoya ngeke phela na intombazana izitshela hayi mina bengidayisa ngomzimba kanje kodwa sengi right manje ngisakwenza lokho, cha ngeke izitshele lokho unless wena futhi uzozigubhela ke uzozigubhela uhambe engakhona futhi uthengele insizwa zangakhona ubhiya sizokutshela ke zithi mfethu kodwa le ngane le enze u1 no2 no3 bese uyaphoxa. So umuntu mangabe right kuwena umbone right ungaboni phutha umthanda noma ulibona iphutha kodwa umthanda nawo ungagubha ungabogubha njoba kutshela ukuthi ayekho umuntu operfect, wonke umuntu unezigameko zakhe, so ngeke uyithole intombazane eperfect khohlwa. Yabo, so kunezinto engafanele njengethandani nikhulume ngazo. And okwesibili yabona kufana noma uzikhiphe nentombazane mhlambe nizikhiphile nindawonye la nikhona, kunezinto nakhona engafanele nikhulume ngazo. One emangenza isibonelo ekugqame kakhulu nje inkolo. Mawufuna umuntu okholwa njengawe mkhethe enkonzweni la ukholwa khona, ungahambi abantu la ngaphandle bakholwa kwezinye izinkolo, mhlambe wena uyizayoni yena uyipostoli. Yabo, so akufuneki mangabe usuhleli nomuntu nizikhiphileni kwi-date nigcine seniphikisana lana ngenkolo. Yabo, sekugcine sekuba tense inkolo. Zama ukuthi umuntu mangabe eyifaka uzama ukubuya ibalekela, uzama ukuthi uyibalekele. Okwesibili uthanda abantu abanaka ukuthi lwingozi kanjani. Yabona mangabe uzozikhipha nentombazane bese nifike nikhuluma ngothando. Khona ingoma ka Asha uShano Rick Ross ithi don't talk about it, be about it. Yabo, le misi ingoma leyo ke esho ukuthi ungakhulumi ngento yiba yiyo, ungagcina ukukhuluma ngayo yiba yiyona. So mangabe uhlele into umuntu ungakhulumi ngothando yiba yilona uthando. So ngiyayithanda leya ngoma, ingoma eyashawa kakhulu leya, and out of 10 nginika u10 out of 10 because nebeat yakhona intswempu kakhulu. So ungayichecka nje for sure uyayazi nawe. So ungakhulumi ngothando, intombazane mabe ikhuluma ngothando zama ukuthi uthole indlela yokuthi uphume kuleyo nkulumo. Ziningi mfethu izinto engingakhuluma ngazo ngoba imbono izohlukana. Mangabe senikhuluma ngothando omunye uzokutshela ukuthi hayi mina ngifuna intombazane njena enze u1 no2 no3 bese iyapheka intombazane. Hey, umfana ufanele enze u1 no2 no3 no4. Hayi mina ngimfundi intombazane enjalo. Noma ikutshela hayi mina mhlambe ikutshela intombazane ukuthi mina ngifuna ungiphe nje imali, uvele ungisukele nje ungiphe imali ngingayicelanga. Wena uthi hayi ngeke ngiphe imali ungayicela, kumele uyicele. Yabo, nigcina niphikisana, imbono yenu iyahluka. Ungakhulumi ngothando yiba uthando mangabe unentombazane. Yabo, ziningi izinto engingakhuluma ngazo. Yabo, so be aware nje izinto ezikanjalo ngoba uzothola ukuthi intombazane masenihlukene nawo senile mhlambe isikubo nawo kini, intombazane ifuna ukukufonela mhlambe bese buya icabanga ukuthi ngizothi ngiyamfonela bese icabanga ukuthi icabange lezi zinto kade uzisho kuyona. So nje be careful inkolo nothando ngoba lezo zinto zigcina seniphikisana ngembono. And okwesibili ngothando intombazane kwayinikeza isithombe esirong, mhlawumbe lo uzichaza as umuntu ontswephu ngala mase kufika lapha vele uthothi ushayela u1 bese ulale ngathi udutshuliwe emva kaloko. So ungamnikeza umuntu isithombe esirong. Inkolo nothando lezo zinto izona ezigcina ukuthi abantu bagcine sebeagwisha sekunomsindo ogcina bengasazwani. Angazi noma uyangizwa la, but ke ezinye izinto mawungakazi uzibone zenzeka
kuba nzima ukuthi uzikhole. So kunomfethu ongibhalelile la, umfethu ubhalile wathi ke sawubona mqeqeshi, ngicela ungibonise lana ngodaba oluthile. Last year ngithole intombi entsha from eHoward ebukekayo impela futhi enhle. So yabona mfethu mangathi uthola intombi embi eHoward ngafanele uhambe eThekwini uyokhipha isikhwakhwalana, uhamba ubhalaze ugqume phinde khona olwandle lapha ya uyokhipha isikhwakhwalana ngoba ngempela ngabe unebhadi eHoward beyizihle phela ingane lapha yabo azinhle nje hayi indaba yokudlala. So umfethu ke cishe sekunezinyanga ezintathu ezigcwele ngisanayo le ntombi and konke kusahamba kahle ngoba ngiyayithanda le ntombi futhi nayo isangiphethe kahle. Well umfethu kuba njalo yonke indawo makusaqalwa kuba mnandi, yonke into ihamba kahle, ibukeka iperfect for 1 month, for 2 months, for 5 months, emva kwalokho izinto bese ziyashintsha kuba njalo. So it's all about maintain standard. Yabona ungayimasterisha lapho lento yothanda ukuthi maintain standard kuhlezi ispark sikhona singapheli ayobuyibambileke mfowethu lapho. But makusaqala lindele ukohlezi kumnandi. Ayikwazi phela into ukuthi iqale ngegear wrong. Ngeke ihambe leyo moto. Kumele uqale gear 1 suke. Mazovela uthi ufaka u5 ngeke izihambe leyo moto. Igear elikhulu leli elisinda. So umfowethu ukuthi ke manje inkinga enginayo lapha ukuthi sake saba nengxoxo ethinta iexperience yethu esinayo kuma relationships ngenhloso yokwazana kangcono. Leyo ngxoxo leyo. Kodwa mfethu ke cha mina njengomuntu osemusha kulomkhakha wezothando kwabalula ukumazisa ngedating experience yami. Manje inkinga enginayo ngaye ukuthi ihistory yakhe mkezothando ithanda ukuba complicated impela. Akanangane futhi usomfundi kodwa inani labantu asedlule kubo sizwa liyethusa ngempela. So okokuqala njengoba ngisho ukuthi kunezinto engafanele nikhulume ngazo. Le ngxoxo le yayi useless, yayi pointless ukuthi ningahlala phansi awungitsheleke isithando sami. Manje wena usuthandane nabantu abangaki? Walala nabantu abangaki? Mangathi intombazane ikutshela iqiniso ngempela uzophatheka kabi. Yabo. So why ufuna ukukhuluma ngento ngempela ezothi umuntu mangabe sekutshela bese uphatheka kabi. So lento le ngxoxo yenu yayi pointless, isidingo sasingekho, yayi useless yabo. Kwakuukuthi nje nanifuna ukuphulana inhliziyo la. Yabo but ke mfethu amaphutha la ekhaya siyakholelwa kakhulu kuona ngoba iyona into esifunda ngayo. Akekho umuntu perfect. Yabo kumele ukwazi lokho. So uthi mfethu ke njengoba nawe usho la ukuthi kwabalula ukuthi umtshele ngedating experience yakho ngoba usamusha kulomkhakha. Into ekumele uyiqaphele lapho ukuthi yabona ngisho ngathi awukazi ulale nomuntu esifazana, ngisho ngathi usayi virgin, akumele lose expose ukuthi wena wazi lutho ngoba ngisho ngathi usuwenza kahle intombazane usuyifake lento ekhanda ukuthi awazi lutho, iyohlezi ifuna ukuphatha ngoba wena uzivezile ukuthi experience yakho awazi lutho, ngisho athi usayi virgin ungaboziveza. Yabona kufana angithi mina ngihlezi ngitshela ngithi plan. So sike siniyo ama project tothi project ifica pha nendawo ukuthi wena uzoqhubeka la nakhona experience uthi akwakabi naye yanele ukuthi ngempela ungayiphatha leyo project ngendlela efanele. Uthi mangabe sebekubuza imibuzo lapha ya, so akufanele wena usho ukuthi hayi experience yami isaphansi kwamanje angakazi lutho kulezi zinto eningibuza zona. Hayibo kusuka kukhona iclient lapha ya njengoba kuyi-PSC, u-PSC mangawazi project steering committee. So mangabe kukhona iclient lapha lo esukikhethe wena ukuthi wenze le project le. So mangabe uyitshathe experience awunayo uthi iphathe kanjani? Mina ngiclient uzongitshathe experience awunayo ngikhethe phela ngoba ngikuthembile ngicabanga ukuthi wena ubest kulabo abanye uzongenzela kahle into yami. So mangabe ungitshela ukuthi i-experience yakho isaphansi uyangiphoxa lapho uthi ngilindeleni ake sithi mhlambe sakhindlu mangenzela isibonelo esilulu. Ngikhethe wena njengomakhi usuzongitshatha experience yakhe phansi. Uthi angiphathe kanjani mina lapho? Yabo njenge-client uthi angiphathe kanjani? Ngizoqala ngingakuthembi manje ngoba sengizominca manje uthi ngathi ngenza iphutha ngakhetha wena yabo. So kuba njalo noma uzotshela intombazane ukuthi hayi mina ngiyafika kulento yothando angaze ngilale nomuntu esifazane ngisayi virgin, uyazi expose ukuthi awazi lutho. Even if uthi uthola umsebenzi mawufika awazi lo msebenzi musubatshela abantu angazi lento ukuthi yenziwani. Cha
zama indlela yokumaneuver around lapho adapt. Kumele kusole bona ukuthi hayi lo athi akawazi lo msebenzi wakho. Ungabatsheli wena ngoba emva kwesikhathi vele uzofunda lo msebenzi, yabo. So kunezinto futhi ekumele uziqaphele ngempela, but le nkulu le ngxoxweni nabanayo la, I'm hoping ukuthi kwakugcina uba naleyo nkulumo nomuntu wesifazane. Ungalinge ngoba uzidalela ukuthi kuphuka inhliziyo yakho nje, isidingo singekho isidingo. Kodwa mfethu ke uyaqhubeka ukuthi cishe abantu asebonane nabo embedeni bawu6 and leyo number yangethusa, and lo 6 nje sengathi awuphelele ngoba uze angitshele ngomuntu othile asedlule kuye sexually, ngoba nakho ngibuzile uma sixoxa kwayona leyo intombazane enjani ekwazi ukutshela umfana ukuthi hayi mina sengidlule ngadlula la ngalala nobani. Hayi ngeke bakethu kanjani ushuthi ingqondo ayinayo leyo ntombazane. Awu ungamtshela kanjani? Mawumtshela uthaphatheke kanjani? Biyona mangathi uyacabanga leyo ntombazane, mangabe umtshela ukuthi usudlule kubani nobani uthaphatheke kanjani, ucabanga ukuthi uzokuncoma ethi hayi ke uright ngoba usulale nabantu abaningi, shuthi experience yakho yinhle uyawazi yonke into. Cha, ngeke acabanga kanjalo. Uyamphoxa mangabe umtshela ukuthi usulale nobani, yabo. But iphutha la mfethu lakho ngoba wena njengenhloko yothando, wena njengodriver, wena ophethe la, yabo. So wena wayiphoqa ngane abantu ukuthi nikhulume ngalento and nembuzo wena olibele uyibuza. So nayo yagcinisa idedela konke, but kwayona nje ungamtshela kanjani umuntu wakho ukuthi asengilale nobani, yabo. So I'm hoping mfethu ngempela ngeke uphinde uyenze lento ngoba uyohlezi uphatheka kabi phela. Umuntu uma esekutshela iqiniso ukuthi udlulephi uyophatheka kabi. Ngakho ngisho ngithi umuntu ungabe ogubha ngempela, mangabe usatisfied ngento oyibona phambi kwakho, musukugubha, musulibheka iphutha ngoba uzolithola iphutha molibheka uyalithola. Kufanele ungene efonini yomuntu uthi yonke into yophathi wena isihamba kahle, bese wena udecide ukungena efonini yakhe ngaphandle kwemvumo yakhe. Rest assured ukuthi njengoba ungena into eyifunayo uzoyithola. Uthi mfethu ke okungikhathaza kunakho konke nje ukuthi omunye wabantu asake alala naye wayengathandani naye, kwavele kwahalelwana nje kwalalwa, okungenza ngingamthembi futhi ngizizwe sengathi ngithandana nomuntu onevalue ephansi futhi ongazihloniphi. She's a hoe mfethu, she's a hoe. Uyazibonela nawe. So mfethu vula amehlo, kodwa ke sikade la uthi mfethu nginokuhlala ngibuye ngibe nama insecurities ngaye, ngizitshela ukuthi vele nje uyinto kanoma ubani. Ngimthanda impela kodwa okwamanje angazi noma kufanele yini nginamathele kakhulu kuye noma ngenze njani. I just want a peace of mind mqeqeshi. So mfethu udaba lakhe luhamba kanjalo. So mfethu the best option la awuthi unama options onawo. 1 ukuthi umshiye phansi ngoba usekutshela izinto ebengafanele akutshele zona. Kahlahla ke ngithi usuzitholele wena ngoba wena ubulibele umbuzo. Usuthola izinto ebengafanele ukuthi uzithole. Ukuthi usedlule kanjani walala nobani, yabo nje leyo nto isihle. Buka manje usu-insecure. Awusamthembi yonke leyo nyimvinyivi. So the best option as much as umthanda sokuthi umshiye ngoba usu-insecure, usuzwe nje indaba bengafanele uzizwe. And mangabe uhluleka kuleyo kuqala i-option eyo-best, ikhona enye u-best yesibili ukuthi usebenzise i-condom all the time mangabe unayo, ungalenzi iphutha. And make sure ukuthi ekusebenziseni kwakho i-condom naye uyifaka kahle, bambe lento iqhamfuza leni ngaphambili uyipitshile uyifake, because waliyeka wayifaka yaqhuma emva kokuthi usu-insecure usuzwile ukuthi ulale nabantu abangaki, uyohlanya indlu yonke, uyothi usubonile ukuthi iqhumile uphuthume eshaweni hambe uyogeza. So uyohlanya mfethu, ngiyakutshela into ongakazi uyibone. So mfethu those are the options onawo la. Uma ukuthi uyamthanda and usafuna ukuba naye, always use a condom, sebenzisa i-condom. She's a hoe. Mfethu ngeke sikufihle nawe uyazibonela ukuthi nginawalala nabantu wavela. Kodwa intombazane enjani le ekwazi ukutshela zonke lezi zinto? Ngiphoxekile ngohlobo lentombazane, yabo.
So nje mfethu but ngaphandle kwalokho icondom uyisebenzise ukuze ube safe. Yabona kumnandi othandweni and mawuzoqaphela. Yabona kufanele ukudlala ibhola. Kumnandi mawuzodlala ufaka amakhokho. Ungathi wena udlala ngeenyawo ngoba uzothola ibhodlela. Yabo kuba njalo mangabe ulala nomuntu icondom ungayifaki uzothola ibhodlela elizokusika. Likushiya mhlambe likunqamule unyawo noma likunqamule ucicane yabo. So uma ulala nomuntu icondom ungayifakile uzibeke emathubeni ukuthi uthole izifo. So be careful mfowethu. Ngisho wathi intombazana ayitshelanga. Uyabona kodwa uthi amantombazana kanjani. Yabo ake sithi ayitshelanga yonke lento le. Mhlambe ibihlakaniphile angakutshela yonke le. But yabo ukuthi kanjani. That's why kufanele usebenzise icondom. So ngiyathemba mfowethu ukuthi angile. So mangabe unesifiso sokuza umbona womqeqeshi wensizwa ngaya Facebook usearch umqeqeshi wensizwa khona ipage lamqeqeshi lapho ungafike khona ufike ungibhalele inkinga yakho noma ungibhalele ku-email ekhona engizoshare ku description yale video mangabe ufisa ukuza umbona wami ngenkinga yakho. Sharp.